wozani, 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 nizolalela. Ngiyenemukela kuleli khaya elifudumele lezindaba ezihlabahlosile zolimi lwesiZulu ezizokwenza ulokhu ubuya njalo njalo ubuzozilalela. Hlala phansi-ke unethezeke ubize nabanye nithole intokozo nokwazi isiZulu kangcono. Igama lami ngikulungile. Ungangibiza Teacher Lungi, Mam Lungi noma Auntie Lungi. Lezi zindaba zicashunwe ngokusemthethweni ezincwadini zabakwa-Shooter and Shooter Publishers, abashicileli abaphambili bezincwadi iminyaka engaphezu kweyikhulu. Sisaqhubeka nendatshana yethu ethi ugatsheni ufunda isifundo. Sigcine-ke ugatsheni eseyidedelile inkomo yakhe ukuthi idle utshani onqenqemeni lomgwaqo. Uyolala nje ebusuku ujabulile inhliziyo yakhe ukuthi inkomo yakhe angeke iziswele ukuthi izodlani. Kodwa unkosikazi wakhe wengajabulile neze neze ngendaba yalesi sipho senkomo. Azange ajabule ngendlela ugatsheni ayecabanga ukuthi uzojabula ngakhona ngesipho sakhe. Kodwa ugatsheni yena wayeziqhenya kakhulu, ebona kahle nje ukuthi uzoba indoda ecebile ezohlonipheka nasemphakathini ngoba le nkomo le izozala amanye amathole bese eba lezi nkomo eziningi bese enza imali eningi. Kodwa uMahesha uthi isipho sikankosikazi. Nakho-ke abantu ekuseni ngakusasa sebevuswa umsindo, ukhala umsindo kutshuniniza bengaqondi ukuthi ngabe kwenzakalani. Wonke umuntu uphuma endlini zakhe ulinde ukuthi azoshaya isigebengu ongabe sihlasela umakhelwane othizeni. Uma bephuma bathola ukuthi unkosikazi Cele lo kade memeza. Ake sibone-ke ukuthi ngabe iqhube kanjani indaba yethu, ngabe unkosikazi Cele umemeza bani, ummemezelani? Cha babo, yima, iyeke lento oyenzayo, kumemeza ugatsheni. Umnumzane Ngcobo akafunanga ukuphuthelwa yileli sekisi. Naye waphuma eqhasha emnyango wakhe wangaphambili. Maye wanyathela ingqumbi yobulongwe busashunqa. Yonke indawo kwakunobulongwe obumanzi. Uma ngabe ulandela umkhondo wobulongwe, wawuholela ngasemfuleni owawungumngcele wentokozweni. Kuyacaca ukuthi inkomazi yabantu yomela amanzi emva kokudla imifino kankosikazi Cele. Ugatsheni wathathela ngejubane eyovikela inkomazi yakhe, kodwa wavinjwa unkosikazi Cele owambhonya ngenduku yomshanelo. Uzokhokha bo, uzokhokha bo. Yebo ngizokhokha, kwethembisa ugatsheni ezama ukuvikela ikhanda lakhe. Kodwa ngiyacela ukuba ungidedele ngiyofuna inkomazi yami manje. Wathi lapho ebuya emsebenzini ngalobo busuku, nasemva kokuqiniseka ukuthi inkomo yakhe yayisaboshiwe egcekeni, ugatsheni wahamba wayobamba umhlangano nomnumzane Mthethwa nonkosikazi Cele. Ngiyacela ukuba ungidedele ngiyofuna inkomazi yami manje. Wathi lapho ebuya emsebenzini ngalobo busuku,
nasemva kokuqiniseka ukuthi inkomo yakhe yayisaboshiwe egcekeni, uGatsheni wahamba wayobamba umhlangano noMnumzane Mthethwa nonkosikazi Cele. Umthethwa: Gatsheni, uyavuma ukuthi nguwe olahlekisele unkosikazi Cele ngemifino yakhe, futhi uyavuma ukukhokhela unkosikazi Cele ngokulahlekelwa imifino yakhe? Gatsheni: Hayi, akulona iphutha lami, yinkomazi edle imifino. Umthethwa: eyakho le nkomazi? Gatsheni: yebo, eyami. Umthethwa: uma inkomazi isephutheni, uzomnika yona unkosikazi Cele ukuze ayidayise? Imali azoyithola izovala izindleko zikankosikazi Cele zokulahlekelwa imifino yakhe? Gatsheni: ngeke. Umthethwa: pho ucabanga ukuthi ubani okumele akhokhe izindleko, wena noma inkomazi? uGatsheni wayengafuni ukulahla amaphupho akhe esikhathi esizayo. Ngizoyikhokhela imifino, esho ecasukile. Ngakho-ke kwabhungwa ngenkokhelo ezokwenelisa wonke umuntu, kanti unkosikazi Cele wasecishe aneliseke, kodwa waba nombandela owodwa ayewufuna. Ngifuna ukuba ubiyele igceke lakho, kusho yena, ngoba uma kungenjalo inkomazi yakho iyoqhubeka idla konke engikutshalile. Yimbudane leyo, kukhala uGatsheni. Ingakwazi kanjani inkomazi yami ukuhlala egcekeni elincane kangaka lapho kungekho ngisho utshani ezobudla? Kufanele kubiye wena ukuze ingakwazi ukungena egcekeni lakho izokudla imifino. Bobabili onkosikazi Cele noGatsheni babuka uMthethwa belindele ukuzwa amagama anobuhlakani, kodwa ngaphambi kokuba akhulume uGatsheni wamemeza wathi, nginelungelo lokuba nenkomazi. Yebo, unalo, kuvuma uMthethwa, kodwa awuboni ukuthi unkosikazi Cele naye unawo amalungelo? Yebo, kuphendula uGatsheni. Uma efuna ukuba nenkomazi unalo ilungelo lokuba nayo, kodwa akafuni ukuba nenkomazi unkosikazi Cele, ufuna ukutshala imifino egcekeni lakhe. Yilungelo lakhe lelo. Unalo ilungelo lokufuya inkomazi, kodwa futhi unesibopho sokuqiniseka ukuthi inkomazi yakho ingahambi igxoba ibuye iqathaze ubulongwe phezu kwamalungelo abantu. Umbono wami ukuthi uma ungafuni ukubiyela igceke lakho ukuvimba inkomazi yakho ingaphumi, kufanele ukhokhele uthango lwegceke likankosikazi Cele ukuze inkomazi yakho ingangeni kulo. uGatsheni akayikholwanga into ayizwa. Ngakho-ke Mnumzane Gatsheni, kufanele ukhethe kuphakathi kokuthi uyabiya noma uchitha inkomazi. Ukhetha kuphi? Kubuza uMthethwa. Ngizokukhokhela uthango lokubiyela igceke likankosikazi Cele,
kusho uGatsheni esethukuthele kakhulu. Ixazululekile-ke inkinga, kusho uMthetho eMboyizela. Izintango ezinhle zenza omakhelwane abahle. uGatsheni wangena endlini unkosikazi Gatsheni ekade emlindele. Le nkomazi ayisoze yakucebisa, esho ephawula. Usabe nayo usuku olulodwa vo, kodwa isikudle imali engaka. Manje izingane ngeke zisabuthola ongcamngce, nami ngeke ngiwathole amabhodwe namapani ami amasha. Ngakusasa ekuseni, ngaphambi kokuba aye emsebenzini, uGatsheni wayikhulula inkomazi, wayiholela onqenqemeni lomgwaqo. Nakho-ke ntombi yami, kusho yena, buningi lapha utshani ongabudla. Ilanga lonke emgwaqeni ocinene, izimoto zazintwiza zedlula inkomazi eyayidla utshani. Kwakubukeka ingakhathazekile nhlobo. Yayidla utshani, ngakho yayenelisekile. Yayithi uma yomile, idlokovule idabula kuwo wonke amagceke ukuze ifinyelele emfuleni. Ilanga lonke wawuzwa abantu bememeza, "Ungabhacazi ubulongwe egcekeni lami." Sizoyigcina lapho-ke indaba yethu okwanamhlanje. Sizozwa-ke ngokulandelayo ukuthi ngabe kuqhubeka kwenzeka kanjani, njengoba le nkomazi ibivele ingene emagcekeni abantu, idlokovule ishone phambili kuba iqonde emfuleni. Efike idle utshani, bese iyoma, bese iyahamba-ke iye emfuleni. Futhi uma iye emfuleni ivele iqinqabule khona la emzini abantu. Ingakho abantu babeyithethisa, beyishaya bethi ayisuke imosha nezingubo zabo abazinikile ngaphandle. Heyi, yaze yayinkinga nayo inkomazi. Nomama uGatsheni phatheke kabi ngale ndaba yale nkomazi, ngoba uyabona ukuthi le nkomazi le ekumele ngabe iletha imali ekhaya, iyayikhipha imali ekhaya. uGatsheni bangabe ethenga lesipho senkomo, wayenethemba ukuthi le nkomo izomlethela imali emndenini wakhe, kodwa kubukeka sengathi izokhipha imali emndenini, ngoba umama uGatsheni kuyacaca ukuthi angeke esakwazi ukuthola amabhodwe akhe amasha namapani akhe njengoba kade enethemba ukuthi uzowathola, njengoba kade enethemba ukuthi uzowathola. Nezingane ngeke izingane zabo ngeke zisakwazi ukuthola ongcamngce, izinto ezimnandi phela, ngoba nazi izindleko ezilethwe nenkomazi, ngoba ubaba uGatsheni safanele-ke manje akhiphe imali yokuthi umama unkosikazi Cele akwazi ukubuyela lapha kwakhe ukuze inkomo ya mnumzane Gatsheni ingakwazi ukungena laphaya kankosikazi Cele iyomosha idle imifino yakhe. Konke lokho kudinga imali ukuthi abiyele umuzi wakwaCele, kudinga imali lokho. Sizozwa-ke ngokulandelayo. Nisale kahle emakhaya. Wozani
wozani, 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 wozani.